Welcome to PFTV. Ngiphethe Simpiwe. We lost on penalties. Thoughts on the game? Hey, umfowethu waze kwalukhona. Khona kunzima ngoba yabona mfowami umlandeli wePirates akusiso isiqumo esincane mawuzo noma uzoba nengane nawe. Uma uzoyizala nawe uthanda ilandele iPirates, oyitshela ukuthi indodana la uzothatha isinqumo esinzima. Ngoba leli qembu akusile qembu elijwayele ukudliwa leli qembu lelo. Iqembu elijwayele ukuwina. Manje nawusuwadliwa kanje mfowethu kubhlungu mfowethu. Kubhlungu siyesizwa abantu bethi ungalithathi ngenhliziyo ibhola. Mfowethu akulula ukuthi uhlala ungayithathi ngenhliziyo. Ngoba kulukhuni mfowethu. Kodwa ke yabona namhlanje angivamisile mina angisiyo lo mlandelo ovamise ukuthi uma ngabe sidliwe ngigxeke noma ukhoshe noma abadlali. Kodwa namhlanje umqeqeshi wethu nginakho ungixeka kancane ngalomlungu wethu bakithi cha siyamdinga lathi umlungu weqembini lethu kodwa cha sikhostekile bafowethu iqiniso nje akube iqiniso bafowethu usilimazile umlungu Wenzeni umlungu? Mfowethu udlale ngamathuba amaningi kakhulu cha udlale ngamathuba amaningi kakhulu umlungu uslow kakhulu kodwa ke ngoba phela umdlali wethu asimbeki kabi ningizwe kahle asimbeki kabi kodwa ke engakusho ukuthi bafowethu ngicabanga ukuthi kubhlungu ukuthi siluze icup asivamisile ukuluza amacup icup into silesigarant ukuthi na kanjani showcase okubhlungu ukuthi mfowethu uyabona osilalela isizulu esithi inxeba lendoda ahleko bese ngihleke kakhulu mfowethu amasandawana bese ngiwahleke kakhulu amakhosi manje angazi ke senyoba yini ke manje ebantwini ke manje mina sengidliwe ke manje mina. Yeah, but Pagania, obviously we have 2 cups in the bag. Pagania, score prediction against the Kaizer Chiefs. Phela mfowethu kanti yini kahle Chiefs yini Chiefs oh lo kuthiwa hola mthuthu angilazi kahle lelo qembu kodwa ngicabanga ukuthi iqembu elincane elifanele ukudlala le komvela le asikhulumi ngamaqembu adlala komvela mhlawumbe ke sikhulume ngalaba abangifaka induku kule ngolesithathu lapha yasidlule kubo Pagania sindlulile kumele sithathe 3 points manje Saturday sekumele sithathe 3 points mfowami kodwa kola mthuthu sebezo isibongo sesiyosikhipela kubo manje sengifuna sikhiphele isibhongo kubo labo lamthuthu lapha ngoba manje mfowethu sekubhlungu asivamisile thina ukuluza kuyicup bengigarante kuyimanje bengibudget ukuthi ngizoya eThekwini ku final kodwa ke kulungile bafowethu lehlanga lingahlile eMapagania asale sesiqala ngenxeba ngani zakwethu ukudliwa ibhola linjalo bafowethu ibhola iwin noma ilose ikakhulukazi masidliwa ngama penalty kanje ama penalty bafowethu igambling bafowethu ama penalty gambling cela singabaxeki nabadlali bethu nabagejileyo ukuthi into kumele siyenzeke kuyiPirates ukuthi nabaqeqeshi bethu nakujima abakwazi ukupractice nama penalty ngoba kunzima la kuma penalty bageja kakhulu abafana. Ngiyabonga mfowethu. Pagania bopha